Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Oyinkosi nomsindisi ngaphezulu kwempilo zethu. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba lamanje lokuthi sima phambi kwenu bazalwane. Simbonga uNkulunkulu sithule ubufakazi. Siyambonga ngomngcwele bakhe. Siyambonga ngokusindisa impilo zethu kubula ebesidwanguza kubona. Sizovula ngomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu onamandla wena othembekile. Izwi lakho lithembekile liyawufeza umsebenzi wena olukhulumile kuba lufeze empilweni zethu. Siyakubonga moya engcwele. Siyakwamukela namanje empilweni zethu kuba uvula amadlebe ethu siphe ukuqonda. Uvule namehlo ethu kamoya. Sizokwazi ukulibona izwi lakho Baba silamukele. Lisilungise, lisihlolisise. Intando yakho yenziwe empilweni zethu Nkosi. Njengoba nentando yakho kuyiyona eyenziwayo nasezulwini. Siyakucela Nkosi uJesu uthinte loyo naloyo ongekho right ngesimo sikamoya, nalabo abangaphilile kahle ngokwenyama. Uphulukise yonke leyo moya ngegama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Baphile ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ubaphe ukuqonda nalabo abangenakho ukuqonda egameni lakho Nkosi yethu. Manje kuze kube phakade. Amen. Ngizocela abazalwane kuba bonke abantu abalalele bathatha amabhayibheli abakhona endlini, abanamabhayibheli kuma-app bavule ama-app abo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Angihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu la uMhlengi. Sizoza umoya ongcwele ukuthi uthini yini afisa siyazi namhlanje ngokuqonda, siqwashiswe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Over to you my brother. Amen. Siyambonga uAlpha noOmega, oyisiqalo nesiphetho. Over to you brother. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu eyinkosi nomsindisi. Amen. uNkulunkulu oyedwa ongenamphelezeli, siluke sithule ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu uKristu nguye. Sibonga uJehova ongunguye, omqali nesiphetho, Alpha noOmega. Amen. Ongumsunguli walokuphila esiphilayo, nongumphethi wakho konke, nomahluleli wezimpilo zethu. Ngembhalo sisaphila, nangembhalo sesidlulile emhlabeni. Sesibhekene nezahlulelo ngokuba ke labo abafile bephila nabo bayovuka ekufeni befile, bahlulelwe ngokufa kwabo ade bekufile bephila. Bese kuthi labo abangcwele abalamukelile izwi balikholwa bahlala kulona, bahlulelwe ngemisebenzi yabo emihle, babuyiselwe ngakwesokudla noma ngakwesokunene sikaNkulunkulu noma sika Jesu Kristu. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe beqiniso ayibathumile, abaphatha izwi bashiya nembhalo ewubufakazi ukuthi uNkulunkulu unguye munye, akanamphelezeli. Ukhulumile kanye wakhuluma kabili, usaloku ekhulumile namanje. Sibonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe ababeka ngaphansi kwendodana yakhe ayehleli kuyona uJesu Kristu, ukuthi bakwazi ukuphatha ivangeli, bathule ubufakazi ukuthi uJesu Kristu unguNkulunkulu and uJesu Kristu uyindodana ebithunyiwe. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe ngokuba konke ukuze ukwamukele kufanele uzinike isikhathi, ungakhulumi into ongayazi, ngoba ukhuluma into ongayazi thiwa lowo odelela indodana yomuntu uyaxolelwa, kodwa lowo odelela umoya engcwele ngeke aze akuthole ukuxolelwa, uyakulahlwa. Incwadi Izaga isahluko 13 verse 13
odelela izwi uzehlisela ukubhujiswa. Umuntu odelela izwi elikaNkulunkulu, uNkulunkulu uyizwi. uNkulunkulu ungulizwi. uNkulunkulu umoya oyingcwele. So umuntu othatha kancane izwi leli elishunyayelwayo, hayi lezwi elishunyayelwa abafundisi benu bakoShembe nama Roman Catholic Church afundisa ngoNkulunkulu abathathu. Akulona lelo zwi leli esikhuluma ngalo. Sikhuluma ngezwi likaJesu Kristu, linye munye uNkulunkulu, linye izwi. uShembe akasiyo uNkulunkulu. uShembe uyisibula. uShembe uyinyoka. uShembe ungumfundisi wamanga nomprofeti wamanga. Nama Roman Catholic Church bangabaqambi bamanga, bafundisa ngoNkulunkulu abathathu, bathi Trinity. Ayikho iTrinity eBhayibhelini. Ayinakekho igama elithi Shembe eBhayibhelini. Alikho isonto elibizwa ngeRoman Catholic eBhayibhelini. Alikho ibandla elibizwa ngokuthiwa ke Shembe of Nazareth eBhayibhelini. Sazi uJesus of Nazareth and uyena kuphela. Okunye nokunye seningazenzela ngoba phela niyathanda ukuzenzela. Kodwa ke umusa wenkosi ngoba mningi, nisanikiwe isikhathi sokuthi ke nizwe izwi leqiniso ukuze nikwazi ukuphenduka kusanesikhathi, ukuze nithethelelwe izono zenu zongazi, ngokuba uma ufa wena ulwela uShembe, umuntu ofa njengawe, nomuntu obungekho ubufakazi bakhe eBhayibhelini noma ubufakazi obungaye, nama Roman Catholic Church nemfundiso yabo abathandaza izithombeni, abathandaza kuMaria. Nina nisenkingeni ngokuba ke nilwela ke izeleze, nilwela uSathane. Anifuni ukukholwa yizwi elilodwa. Nalabo bazibiza ngokuthi bayinkolo yeChristianity. Ayikho into ekuthiwa iChristianity eBhayibhelini. Alikho ibandla ekuthiwa ke iLuthela eBhayibhelini. Alikho ibandla ekuthiwa ke iPentecost eBhayibhelini. Alikho ibandla ekuthiwa ke iBaptist eBhayibhelini. Wonke lo mabandla aqanjwe abantu uma engekho eBhayibhelini fanele afe. Wonke umuntu abuyele kuleli zwi leli elinye ebandleni likaKristu, ibandla labangcwele. Wonke umuntu kufanele alandele izwi likaKristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Incwadi ngokukaJohane isahluko 12 verse 47. Uma umuntu ezwa amazwi ami, uma umuntu ezwa amazwi kaNkulunkulu angawalondi, angawagcini, ngokuba ke simelwe ukuthi uma sizwa izwi likaKristu, especially ngifuna ukugxila kulabantu laba bayakholwa, ngokuba ke ibona laba benza abantu abangakholwa bathatheke ivangeli kancane, ngokuba ke bona bazenzela izintando zabo, bayakholwa kodwa ke izwi abalilondi. Izwi bathatha kancane. Hallelujah, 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 glory to God. Uma umuntu ezwa amazwi ami engawalondi, bonke labantu bayakholwa uhlangana bemgaqweni bafana nabantu bezizwe, bakhulumisa kwabantu bezizwe. Awusakwazi ukuhlukanisa umuntu ongcwele nomuntu wezizwe, noma umuntu oyisoni, noma umuntu omhedeni. Konke kuyafana kodwa bayakholwa. Indlela abagqoka ngayo iyafana nabantu basezweni. Indlela abakhuluma ngayo iyafana nabantu basezweni. Yini? Abalondi izwi. Bonke bagcina ngokuthi bayakholwa ngemilomo yabo, kodwa ke ngezenzo, ngokuba ke ithi incwadi ke uma ukholwa ngikhombisa ukukholwa kwakho ngezenzo. Lo ncwadi le incwadi kaJakobe chapter 2 verse 18 or verse 17. Uma uthi uyakholwa uzongikhombisa ngezenzo. Kodwa ke uma ukholwa izenzo zakho ziphambene nokukholwa kwakho, ukukholwa ngomlomo, ukukholwa kwakho kuyizeleze. Ingakho wonke abantu abakholwa
bathanda ukuzigqamisa ukuba bayakholwa kodwa ke mawuthi ababuka indlela ababehave ngayo emphakathini amanyala bayichilo bayihlazo bayisinengiso phambi kokwezwi likaNkulunkulu ngokuba abalondi izwi balithatha kancane. Amen. Hallelujah. Incwadi ekaJakobe isahluko sesibili verse 18. Kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa mina nginemisebenzi. Yayizwa lonto leyo, wena uthi uyakholwa kodwa manje ke imisebenzi yakho iphambene nomuntu othi uyakholwa nomuntu okholwayo obonakala ngezenzo. Ngibonise ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngizakukukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Fanele ke uma uthi uyakholwa sibone ngemisebenzi, singaboni ngomlomo omkhulu ngathi uvuvuzela, okhulumayo kakhulu uyazidefenda wenza yonke into. Ingakho iBhayibheli libiza ngabazenzisi, linibiza ngamaxoki, ngokuba ke ngemlomo yenu nibahle kodwa ngezenzo nibambi. uNkulunkulu akabheki isakhiwo somuntu, ufuna inhliziyo yomuntu. Akanandaba nokuthi uqokani, ingakho ekutshela ukuthi ungakhathazeki ukuthi uzoqokani, ngokuba izoni zifuna khona ukubukwa ngempahla zokugqoka, njengoba bekhuluma ngabo futhi ke abafarisi nabafundisi abakhulu abathanda ukugqoka kahle nengubo ezibukhazikhazi kodwa ke inhliziyo zabo zilikhuni zingcolile. Incwadi uJohane isahluko 12. Yes sir. Verse 47. Yes sir. Uma umuntu ezwa amazwi ami, uma uzwa leli izwi kaKristu angawalondi, ungaligcini, lowo angemahluleli mina, akahlulelwa inyama, ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe. uNkulunkulu wathumela indodana yakhe yona yodwa. Amen. Ekuphela kwayo ukuthi ke izosixolela izono, izosisindisa ezonweni. Angizanga ukuba ngahlulele izwe, kepha ukuba ngisindise izwe. Ngabona ngalezwi leli esilishumayelayo, asahluleli kodwa izwi lungahluleli, ngokuba yini ke izwi ilona elicaciselayo elikuvezayo ukuthi wena ngabe uyakholwa noma ukholwa na. Ongalayo, ngokuba ke onqaba izwi ongalayo angawamukeli amazwi ami. Umuntu onqaba uJesu Kristu ongalayo angawamukeli amazwi ami. Lalela, uma wena uthi uyakholwa usindisiwe, noma wena uyakholwa uthi ungcwele, uma uphikisana nento ekhulunywe eBhayibhelini nento ekuthiwa siyenze ungayigcini ungayenzi, ongalayo angawamukeli amazwi ami, unomahlulelayo. wena izwi lona likuvezayo ubani ukuthi wena ulona ikholo, wena awusindisiwe, wena awuhambi ey'nyathelweni zaKristu. Izwi lingumahluleli, izwi engalikhulumayo, izwi alikhulumayo uKristu, izwi engalikhulumayo yilona eliya kumahlulela, ilona elingibulayo likuveza obani ukuthi wena ukukholwa kwakho kungamanga, ubungcwele bakho obamanga, uyikholwa ngomlomo awukholwa ngezenzo. ngosuku lokugcina. Ngokuba ke uma sekufika usuku lokugcina, manje izwi liyasitshela ukuthi kufanele sikhulume kanjani. Lithi ke ngaphumi izinto ezibonile emlomeni yethu, singagqoki ngendlela ke efana nabantu bezizwe, singasukeli imali sikhonza imali. Izwi lingumahluleli, lithi izwi asingafeli thina abantu abangcwele. Haleluya, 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 haleluya. Lithi izwi asingaphindi. Haleluya. Imfundiso uyaphinga. Amen. Haleluya. Ngokuba mina angikhulumanga ngokwami. Haleluya. Thina, hallelujah, glory to God. The same spirit, the moya uKristu ukumina. Yes Lord. Ngokuba mina angikhulumanga ngokwami. Lo moya uKristu ukuthina thina abakholwa ngokweqiniso wasithembisa ukuthi ke sothola isiphiwo sikamoya engcwele, sikwazi ke ukuthi sigcobe inyoka siphuze naloko okubulalayo singafi. You understand? So uma ukholwa ngokweqiniso
Thuba uzokwamukela umoya oyingcwele. Uyokubese ukhuluma ngezilimi njengokuba hallelujah glory to God. Ngoba usukhuluma ngezilimi njengokuba umoya umnika ukuphilisela. Hallelujah glory to God. You understand? So, uma wena uthi uyakholwa isizwi ke abantu abangcwele bangadakwa. Incwadi yase-Ephesians isho njalo ngokuphelele. Isho njalo ngokuphelele incwadi yase-Efesu. Ithi ke ungadakwa. Ungasaphuzi iwayini. Ungasasichitha isikhathi. Wenza izinto engenamsebenzi. You understand? Chapter 4 or chapter 5. Incwadi yase-Efesu. Hallelujah. Yes sir. Ngifuna ungiphe lapha ku verse 6. Incwadi kwabase-Efesi isahluko sesihlanu. Yes sir. Verse 6. Yes sir. Maningakhohliswa umuntu ngamazwi ayize ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka lukaNkulunkulu lwehlela phezu kwabantu bokungalaleli. Yes sir. Ngakho ke ningabi ngabahlanganyela nabo. Uphinde uqale phansi verse. Maningakhohliswa umuntu ngamazwi ayize. So, sinabafundisi abaningi abakhuluma izinto ezahlukahlukene bayakhetha baseke kwelinonile umuntu afuna ukukhuluma lonto leyo ezokwenza ukuthi ke abukeke kahle emehlweni abantu angakhuluma iqiniso ezokwenza ukuthi abantu babone ukuba yizoni kwabo baphume esonweni ngokuba ke uJesu Kristu uthunyiwe ukuthi ke azosifundisa ukuthi sizixolele thina naye bese yasixolela bese sixolela ubaba wethu usezulwini ngokuba ke uma ungakwazi ukuzixolela wena nezono zakho ngokuba mosuzazi ukuthi isoni kufanele uzixolele bese uyahamba uya kuNkulunkulu uyoxolisa uphinde uxolele nomfowenu ukuze nalomfowenu oseduze kwakho naye akwazi ukubona ukuthi ke wena usushintshile noma eqhubeka ekuzonda kodwa wena usisidalwe esisha ngokuba ke manje usuyazibona ukuthi uyisoni uhamba nqunu. You understand? Hallelujah. Yes sir. Incwadi kwabase-Efesi isahluko sesihlanu verse 18. Ningadakwa iwayini. Ningadakwa iwayini. Uvele kulo umhuheko. Kuvela kulo ini? Umhuheko. Kuvela ukuheka. Ukodwa isimilo. Uwe ekholweni wakho. Ngokuba ke kubhalwe phansi incwadi ithi ke singadakwa iwayini. Yes Lord. Ayikho into ongitshela yona ukuthi ke nge-Old Testament, no-Old Testament ngoku-Old Testament. Ningadakwa iwayini. Abantu abangcwele abadakwa iwayini. Ningadakwa iwayini. So wena uma wena unenkinga nalombhalo uzoqhubeka wena udakwe utshwala noma ufuna enye incwadi ezokwenza ukujustify ukuthi ke uphuza utshwala uma ufuna ke enye incwadi Timothy ikhuluma the same thing ukuthi ke phuza iwayini kodwa ke phuza ingcosana yewayini. Yes Lord. For ukuthi ngoba wena unobuthaka nezimo obhekana nazo. Yes Lord. Phela akushiwa ukuphuza ukudakwa. Amen. Iwayini uliphuza ngeLord Supper noma ngesidlo sakusidlo. Awuliphuzeli ukuthi ke ungcebeleke nabangani bakho niphuze iweekend yonke niphuze ukudakwa iwayini. Noma niphuze utshwala bonke ogologo nobhiya. Incwadi kwabase-Efesi isahluko sesihlanu verse 17. Verse 23. Hallelujah. Verse 23. Ngokuba indoda iyinhloko yomfazi. Hayi, ufunda incwadi. Kwabase-Efesi isahluko sesihlanu verse 17. Ngakho ke ningabi yiziwula kodwa qondani okuyintando yenkosi. Singabi izilima thina abantu abakholwayo masibekele nokwazi okufuna uNkulunkulu. Lokho okufuna uNkulunkulu wonke umuntu ongcwele uthi amen khona. Amen. Baningi abantu esihlangana nabo bathi ke bayakholwa kodwa umuntu bese ufaka eBhayibhelini angafuni ukukholwa ibhole phansi into ebhole phansi. Yini ingoba nangu ufuna uyazazi ukuthi ke uhleli kulezi zinto ezibhalwe phansi uyazenza. So njengoba bezenza inkanuko ziyambulala zimbophile inkanuko azifuni ukumdedela zimenza afuna ukuphikisana nemibhalo kaJesu Kristu ngokuba yini ke amazwi kaKristu akafuni ukwalonda kodwa ke ubhizi hamba etshela abantu ukuthi ke ngisindisiwe mina ngizole kabusha I'm a born again Christian. You are not a born again Christian. Ungafuni kwamukela ibhole phansi awuyena kaKristu. Ongalayo angawamukeli amazwi ami unomahlulelayo
izwi engalikhulumayo yilona eliya kumahlulela ngosuku lokugcina. Yonke into ebhalwe phansi iyona yahlulelayo ekukhombisayo ukuthi wena uyakholwa noma ukholwa. Ungakholwa ubolozela umhlengi kodwa ke izwi ngeke uze uliguqule. Ngokuba mina angikhulumanga ngokwami, uJesu Kristu ubufakazi bakhe buthathwa uNkulunkulu, kodwa uBaba ongithumileyo yayizwa loo nto leyo, nguye onginike umyalo. unginike ini Umyalo. akazikhulumeli. So uma mina ngikhuluma le nto ekhulunywa uJesu Kristu, Amen. uNkulunkulu unginike umyalo, lo myalo lowo ngiyawulandela. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Ayikho into esenzayo ngokuqonda kwethu. Asifundisi ukukutshela ukuthi mina ngumprofeti noma ngumpostoli noma nguNkulunkulu. No. Amen. No. Hallelujah. Kodwa uBaba ongithumileyo Sikhuluma ngezwi. nguye onginike umyalo wokuba ngiza kuthini. Lo hlelo leli esiqhubayo uhlelo likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu esilishumayelayo, ingakho sibiza ngokuthi ke izwi likaJesu Kristu. Izwi ilona lohlelo igama lalo, izwi likaJesu Kristu, ngoba sihleli kulona, asikhulume enye into. Makabonge uNkosi uJesu. Hallelujah. Asinandaba nokuba nebandla elikhulu elinabalandeli abayinkulungwane. No. As long nabantu abathoke balandela lo hlelo, inhliziyo zabo zimsulwa, balandela iqiniso, balandela imfundiso kaJesu Kristu, ngisho bakuthiwa bawu-5. Kodwa uBaba ongithumileyo nguye onginike umyalo wokuba ngiza kuthini, ngikhulumeni. Ngokuba uyabona lamabandla enu, amaBaptist, amaLuthela, amaMethodist, ama-Shame of Nazareth, bonke banemfundiso yabo ephambene neBhayibheli. Abantu bakhona bakhonza ngendlela yabo, umuntu wakho uthanda ukubukeka kahle ebandleni, kodwa bese ngaphandle ukwenza yonke imikhuba, usho ukuthi izwi alihleli kuyena ngaphakathi. Abanye bazibiza ngebandla labapostoli. Ayikho into enjalo eBhayibhelini. Ayikho into enjalo eBhayibhelini. Incwadi ngokukaJohane isahluko 14 verse 10. Yes sir. Awukholwa ukuthi ngikuBaba. Lalela, uma ungakholwa ukuthi uJesu Kristu namagama wathatha uNkulunkulu and wena awufuni ukukholwa into ebhalwe phansi ngokuba umoya owabapostoli nomoya babewunika uJesu Kristu. Amen. Awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi na. So uma abapostoli bekholiwe uJesu Kristu besibhala phansi imbhalo eBhayibhelini, wona ngeke uzungitshela ukuthi ke lo mpostoli lowo wazibhalela yena wisilima moyenza njalo, ngokuba ke yonke imbhalo ebhalwe phansi ibhalwe abantu abakholwayo, abakholwa ngokweqiniso, bakholwa yizwi. Odelela izwi uzehlisela ukubhujiswa. Wena odelela izwi uzimbela ithuna, uzimbela ithuna, uzithela ngamalahle ekhanda, uyazishisa, emva kwalokho uzimbela ithuna. Kepha owesaba imiyalo uyakuvuzwa. Kodwa lo ohlonipha lento ebhalwe phansi njengoba injalo, lo ogcina yonke le mbhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini uzakuvuza ukuphila okuphakade. Lokho siyakukholwa, lokho siyakulandela, lokho siyakuphilela. Incwadi iZaga 13 isahluko 13. Odelela izwi uzehlisela ukubhujiswa. So uma wena ungafuni ukulandela imbhalo ebhalwe phansi, uyigolozela, uthi ugolozela umhlengi, ngoba utshela ukuthi mina ngitshela ukuthi ke ngitshela ukuthi ngiyazi. No, akwena lo ucabanga lonto. Usathana okubambile okwenza wena ucabanga ukuthi ke mina ngizenza ngcono, mina ngifunda into ebhalwe phansi, mina ngishumayela into ebhalwe phansi, mina ngikhuluma ngento ebhalwe phansi, inobufakazi yonke into ebhalwe phansi. Kepha owesaba imiyalo uyakuvuzwa. So thina sithi mesaba uNkulunkulu, ugcine imiyalo yakhe. Yona kuphela into esishoyo. Fear God. Fear him. Yes Lord. Ukufundiswa kohlakaniphileyo kungumthombo wokuphila. Yabona, ukufundisa umuntu ofuna ukwazi kufana ukuthi umgodi onamanzi lapho kumuphuze khona uphile. Njengoba uJesu Kristu esho ethi ke labo abakholwa kimi abeze ngizobaphuzisa amanzi okuphila azogobhoza esiswini, uphilo okuphakade. Hallelujah. Do you understand? Hallelujah. So manje uma wena ungafuni ukugcina izwi elibhalwe phansi, ukhala ngesikhathi sakho, ongiphi incwadi kaMateyu uqala. Hallelujah. Hallelujah. Gijima incwadi kaMateyu chapter 18. Amen. Ngifuna from verse 16. Amen.
Incwadi ngokuka Mateyu Yes, sir. isahluko 18 Yes, sir. verse 16. Kodwa uma engakuzwa Mfuka 15. verse 15. Yes, sir. Kepha uma umfowenu ekona hamba umsole. Uhambe ubani 12. 12. Yes, sir. Qala 12. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 18 verse 12. Nithini na uma umuntu enezimvu eziyikhulu? No. Hambe 21. Funa le ukukhuluma ngale nto engifuna ukuyikhuluma manje. Hambe verse 21. Verse 21. Yes, sir. Khona kwasondela uPetru wathi kuye, Nkosi, umfowethu uyakungona kangaki ngimthethelele na kuze kube kayisikhombisa na? uJesu wathi kuye, angisho kuwe ukuthi kuze kube kasikhombisa, kodwa kuze kube kamashumi ayisikhombisa aphindwe kayisikhombisa. Uma khona umuntu Amen. ogcobayo Amen. akone Yes, Lord. aphinde futhi abuye axolise umxolele, aphinde akone futhi aphinde futhi abuye axolise, aphinde futhi aphinde akubone futhi kuze kube ka7 noma kube ka10. Amen. Lo muntu lowo uma ebuya axolisa, lalela, haleluya, khona sifundisa nje Jesu Kristu lana. Yes, Lord. Wisoni, Amen. uyazazi wisoni, Yes, Lord. ufuna ukuxolelwa izono zakho. Hallelujah. Wonile umuntu ozona naye, wonile umphakathi, wonile abangani bakho, wonile umkakho. Amen. Umkakho kufanele akuxolele ukuze azandisele ukuthathelelwa. Umngani wakho kufanele akuxolele ukuthi kangaki ekukhathalekile. Amen. Kufanele akuxolele ukuze ezokuthela ngamalahle ekhanda. Amen. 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 Ngokuba ke uma engafuni ukuxolela, yena uyafana nawe. Yes, Lord. Lo muntu lowo ongafuni ukuxolela uyafana nawe. Yes, Lord. You understand? Ngokuba ke uJesu Kristu lo esikhala kuye uNkulunkulu ozosithathelela amacala ethu. Yes, Lord. So uma uNkulunkulu azosithathelela amacala ethu, why thina singakwazi ukuthethelela abanye abantu? Yes, Lord. Amen. Why kunzima ukuthethelela? Hallelujah. Why uphinda negubu? Amen. Why unenzondo engaka? Amen. Uma uthi wena uthi ke uyakholwa, umuntu osibiza ngomKristu nomuntu ozohamba ngendlela yokukholwa, angikhathali ukuthi ke ngabe bakone kangakanani, noma kuthiwa ke bakuvalele ejele ngephutha, noma baqambe lamanga bakufake ejele, baxolele abakwazi abakwenzayo. Ngokuka Mateyu isahluko 6 verse 9. Ngakho ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini, Baba wethu osezulwini, malingcwelise igama igama lakho. lakho malibe ilona lisingcweliswayo, nathi futhi singcwelise igama lakhe ngemisebenzi emihle. Mawufike umbuso wakho. Ukuze ke uma ufika umbuso wakhe ukwazi ukusibusa thina. Mayenziwe intando yakho. So uma kufika umbuso wakhe kwenziwani? Mayenziwe intando yakho. Kwenziwa intando yaNkulunkulu. Uma ufika umbuso wakhe kwenziwa umbuso, kwenziwa intando yakhe emhlabeni njengasezulwini. ukuba ezulwini kwenziwa intando yakhe, nasemhlabeni fanele kwenze intando yakhe. So uma wena ke uzothi uKristu kodwa ke awenzi intando kaNkulunkulu, intando kaNkulunkulu ukuthi sithandane, intando kaNkulunkulu ukuthi sixolelane. Hey, angikhathali ukuthi ke ngabe wena ke unikela kangakanani ngemali yakho. Uma unenzondo, Amen. uma unenzondo, ukukhola kwakho uyize leze. Yes, Lord. Ngokuba ke inhliziyo yakho ibophekile, ufuna ukuxolela, ucabanga ukuthi unikela ngemali izono zakho zizogezwa. No, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory to God. Ngeke uziqolele ngemali. Imali ayikufake ezulwini. Amen. Uqolelwa ke ngokuthobisa inhliziyo yakho ibe msulwa. Penduka. Hallelujah. Ingakho bethu uJesu Kristu ke phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Amen. Umbuso wezulu usondele. Buswa yizwi, ungabuswa inkanuko, ungabuswa imizwa, ungabuswa abantu basezweni ababusa ngendlela engalungile. Buswa yizwi. Yes, Lord. Hallelujah. Izwi lokuqondisa. Usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Isinkwa semihla ngemihla yizwi.
Amen. Imfundiso. Amen. Ibhalo okumele uphile ngalo. Hallelujah. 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 Glory to God. Izwi iyona sinkwa semihla ngemihla ekumele siphile ngaso. Noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani. Ngokuba kuthiwa ufundiswe kuthiwa thandaza uthi baba wethu sezulwini. Uma ke izimo zikuhlasela wena uzohlala uguqe phansi ngedolo uvale yonke iminyango uzivale ekamerweni bese uyayibiza inkosi ngokuzithoba nangokuqonda. Ngoba uyazazi ukuthi nawe isoni. So lo obonayo uyamthethelela. Ngoba ke uNkulunkulu ukelele ukuthi ke funda ukuthethelela njengoba nami ngumthetheleli. Usithethelela amacala ethu. Thethelela amacala ethu. Njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. So uma wena ungakwazi ukuxolela uzonda umakhelwane uthi umKristu uyavatha impahla zakho kodwa meqhamuka umakhelwane uyanqapha udinwe ukhifa amathe uzufisa nokuthi ke engathi angafa uzuke usazi ukumbona wena umthakathi wena ugcona usathane usathane uyakubusa ukuba usathane uyise wamanga ayambusa amanga uzohleka uvazele emhlathi kodwa inhliziyo yakho ibokhiwe ngamaketanga. Yezwa indaba. Usithethelele amacala ethu. Fanele uthethelele amacala akho ngokuthi wena ukwazi ukuthethelela abanye abantu. Njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. Yezwa lonto leyo. Yabona ngoba sikhuluma ngokuthethelela. Hambe kwincwadi kaNkulunkulu. Sifuna ukuzwa uJesu Kristu wathini. Hambe kwincwadi yaJohane chapter 8 from verse 1. Amen. Or from verse 2. Amen. Incwadi yaJohane chapter 8 from verse 2. Incwadi kaJohane. Yes sir. Isahluko 8 kwiverse lesibili. Yebo. Ekuseni kakhulu wabuye weza ethempelini. Ekuseni wasuka entabeni yase-Olive weza ethempelini. Abantu bonke beza kuye. Abantu bonke abakholwayo yizwi, abantu abakholwayo yizwi beza kuye. Wayesehlala phansi wabafundisa. Yezwa lonto leyo. Izwi elabantu abafuna ukufunda, elabantu ababonayo ukuthi badinga ukulashwa ngokwemphefumulo ukuze impilo zabo zibuyele esimweni uNkulunkulu ukuthi afune ukuthi zibe yizona. Ukuba uNkulunkulu ungcwele, abantwana bakhe kufanele babe ngcwele. So uma wena ke ungaphili ngezwi, ungalandeli ibhale phansi, uzenzela umathanda kodwa ubusebenzisa legama lokuthi wena uyikholwa usindisiwe. Wena ufana nomuntu ophethe isivikelo sokusindiswa kodwa manje ngemumva kugcwele yena uyisitha salesisalo liyayiphethe. Uyisitha sesivikelo siphethe. Nasemsebenzini yonke yokuhla basisizi ngalutho. Yezwa lonto leyo. Amen. Ugcina ubulala abanye abantu ofana bayakholwa. Ingakho incwadi yaseRoma ithi ke izwi lenkosi lehlanjalazwa ngenxa yenu. Yes Lord. Izwi lenkosi nemsebenzi kaNkulunkulu iyahlanjalazwa ngenxa yenu nina Roman Catholic Church, nina abantu abazibiza ngamaHlembe, nina abantu abazibiza ngamaMethodist. Izwi lenkosi lehlanjalazwa ngenxa yenu nina abantu abazibiza ngamaChristianity. Yes Lord. Kepha ababhali nabaFarisi baletha kuye owesifazane obanjwe ephinga. So nangu umuntu wesifazane ubanjiwe ephinga. AbaFarisi bambambile bambamba eqotsheni. Amen. Bamletha kuJesu Kristu. NgoJesu Kristu bona futhi abangamfuni abafuna ukumbulala. Sebemise phakathi kwabo. Yes sir. Bathi kuye, mfundisi, lo wesifazane ubanje oqotshweni lokuphinga. Emthethweni uMose wasiyala ngabanje ukuthi bakhandwe ngamatshe. Pho wena uthini na? Yabona ngifuna futhi ukucacisa enye into ngale ncwadi le. Ngomthetho kaMose. Wathi uNkulunkulu umuntu okutholakala engcolile phakathi kwenu mkhiphele ngaphandle. Hayi phela umuntu ophingayo, umuntu othakathayo okhonza amadlozi, umuntu okhonza abalozi, umuntu okhonza izangoma, umuntu ongolile, umuntu nje ohlabayo nokhonza izithombe, mkhiphele ngaphandle. Waye khiphela ngaphandle ngoba uNkulunkulu efuna usikhombisa ngaloso sikhathi ukuthi into engcolile akayifuni. Amen. Mkhiphele ngaphandle nimgcobe ngamatshe. You understand? Manje ke sethumela indodana yakhe ukuthi izogcwalisa umthetho. Manje izogcwalisa umthetho ilethe umusa. Yena zonto le. Ngokuba ke uyasibona iziphingi ziningi kangakanani manje, iziphingi zabafundisi, iziphingi zabantu abakholwayo, abantu bayakholwa, iziphingi nezifebe nezidakwa.
bakusho lokhu bemlinga. Yayizwa loo nto leyo ngokuba ke ushilo vele wathi ke ningathi ngize uzophula umthetho noma ke uzophula umthetho wabaprofeti kodwa ngizogcwalisa umthetho. Banalo ulwazi Ukuze babe nokukumbangalela. So uma ke esho kanje uJesu Kristu ingoba ke ulethiwe ukuthi azosikhulula ezonweni lowo musa lowo ukuthi singasagxoxwa ngamatshe iwona lo mthetho azogcwalisa manje. Yes Lord. Hallelujah. Yayizwa loo nto leyo uzosigcwalisa lo mthetho lowo ukuthi singasagxoxwa ngamatshe kodwa siphila ngaphansi komusa sikuzwe enhliziyweni ukuthi uyizoni siphenduke. Yes Lord. Funeka ukuzwe ukuthi wena uyisoni. Haleluya. Haleluya. Fanele ukuzwe enhliziyweni yakho ukuthi wena uyisoni. Yayizwa loo nto leyo njengoba nabo labantu abamlethayo umuntu wesifazane bayizoni. Yes Lord. Amen. Kepha uJesu. So bambe kancane nje labantu abathi ke bayakholwa uthi ke omunye ke ngingcono mina ngoba ngidakwa kodwa manje wena uyafeba. Ayi mina ngcono mina ngoba ngiphingi kodwa manje wena ukhonza uNkulunkulu abathathu niyafana nina nizoli nina kufanele niphenduke ngoba ngeke ngigxoxwe ngamatshe. Umusa lowo olethe uKristu. Yayizwa loo nto leyo. Hallelujah, glory to God. Izwi ungakholwa izwi wena isihogweni ngamalengiso. Yes Lord. Yayizwa loo nto leyo. Hallelujah, glory to God. Umusa sikhuluma ngomusa esikhuluma hayi nomusa niyawuxhaphaza. Ngisho ngoba naku ke uJesu Kristu nenza ama-sketch nenza izitori nenza yonke lento engasile kodwa inhliziyo zenu zilikhuni njengoba ngathi ke nikhaya ngathi ukuthi ke niyamzwela uKristu. Ungaqonda manje. uKristu ngeke nimzwele. uKristu uzwela nina. Yes Lord. uKristu uzwela nina. Hallelujah, glory to God. uKristu uzwela nina uzonithethelela izono uzonika izwi eluphilo okuphakade ukuze kube khona ukuthula empilweni yakho ukuze wena ukwazi ukuthi ke uvuso kwabafileyo ngokuba ke nilipoka inihamba nilidumbu nihamba imphefumulo yenu ihambe umnyameni inhliziyo zenu zimnyama izandla zenu zingcolile inhliziyo zenu zingcolile. Sisindiseni kulesizukulwane esiphambili. Isikhathi sokuthi nisindise manje. You understand? Niyakufeba niyakuba itabane niyakuphinga niyakudaba utshwala. Yes Lord. Nikhululeke niyakubulala abanye abantu niyakuba nenzondo. You understand? Ingakho lo muntu wesifazane bemletha la ufuna ukuthi ke uJesu Kristu uyazazi inhliziyo zabantu. Bonke abantu bayazazi babe bekhuluma bodwa becabanga abaphendule njengoba namanje uzogcwalisa umthetho. Uzogcwalisa umthetho. Kepha uJesu wakhothama waloba ngomunwe emhlabathini. Themeza uJesu Kristu bekhuluma lento bekhulumayo wahlala ngathi awabezwe. Wavela wakhothama phansi wasebhala ngathi wabhalela into athanda uyena phansi engafuni ukwanaka ukuba ke uyazi ukuthi yini inhloso yabo. Wathi besambuza njalo walulama wathi kubo ongenasono phakathi kwenu kaqale aphonse itshe. So yeyizwa indaba bafuna ukumgcoba ngabantu besifazane. Uthi uJesu Kristu ke uma kunina ongenaqala phakathi kwenu kaqale amphonse ngetshe. Akathathe itshe agcobe lo muntu wesifazane ngokuba ke nina ukuthi ningcwele nona nonke njengoba nina phambi kwami thatha nitshe ke nimgcobe lo muntu wesifazane. Amen. Kwenzakalani emva kwalokho? Hallelujah. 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 Bathi ukuzwa lokhu bathi sebezwa lokhu balahla izinhliziyo zabo. Balahlwa inhliziyo zabo ezingcolile nezibophekile baphuma ngabanye. Uma uthi ke wena uthi isonto lakho iBaptisti isonto lakho elakwaShembe wena uma uthi uyakholwa akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kukaJesu Kristu. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kukaJehova. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kuka-Alpha and Omega. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kukathembekile. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So uma ngifunde imibhalo ebhalwe phansi ngishumayela kuwena ngikufaka ivangeli noma ngikukhumbuza izinto ezibhalwe uNkulunkulu wethu phansi ukuze ke sihambe ngokuqonda sihambisane sikhuzane silungisane wena yini lezokucasula ubone ngathi ukuthi ke mina ngilo nawe. Wena uzohamba uhlole imibhalo ukuba kuyona ukholwa ukuthi unokuphila ophakade. Mhlawumbe nabantu bakaShembe bakholwa ukuthi banokuphila ophakade kodwa hayi ngale ndlela bazokubona ke baphanduka amadlozi bahlatshelwe. Wathi besambuza njalo walulama wathi kubo ongenasono phakathi kwenu
kaqale amphonse ngetshe, waphinde wakhothama waloba emhlabathini. Yes, sir. Bathi ukuzwa lokhu belahlwa izinhliziyo zabo, baphuma ngabanye, beqalela kwabadala kwaze kwaba ngabokugcina. Bathi uJesu Kristu ezihlalele ethempeleni noma kwisinagoga efundisa, beza beyiqulu bazongena belethe umuntu wesifazane ethi uyaphinga. Uma ke sebemthile wathi ke uyaphinga, wathi uMoses akagxoxwe, usashike kulungile. Uma kunina kukhona omsulu ozazi kahle ukuthi yena akasona isoni, akube elokuqala ozothatha into amjikijele. Bathi ukuzwa lokho inhliziyo zabo ngoba zingcolile bayazazi ukuthi bayizoni. Bashiya amatshe phansi, baphuma ngawani kusukela komdala kuze kuphuma komncane. Hallelujah. Yasala yedwa umuntu wesifazane. uJesu wasala yedwa nowesifazane. Yes, sir. Wayemi khona. Yebo. uJesu wayeselulama. uJesu uma uJesu eselulama abasekho ngithi ngokuba ke bese ngelukuluku lokuthi bafuna ukumtesta ukuthi uzothini. Kanti yena akazi ukuthi abazi bona ukuthi lo muntu lo unomusa, lo muntu uJesu Kristu unomusa. Usindisa bona ekutheni benze isono. And munje ubakhombisa indlela ukuthi ke ukuze nikwazi ukuphilisana ungamahluleli omunye umuntu ngento oyenzayo nawe. Ungamahluleli omunye umuntu ngento oyenzayo nawe. Ukuze wena ukwazi ukuthi ube wahluleli ngezwi fanele uqhelelane nazo zonke izinto ethiwa eBhayibhelini singazenzi. Ingakho sima la sitshela ukuthi ke hayibo phumani ezonweni zenu, phumani ngendlela zenza ubumnyama ukuba ke isikhathi nombuso wezulu ususondele. And manje uNkulunkulu usifundisile umusa ukuthi ke thina sizoni ukuthi senza zonke izinto eziphambene nemiyalo yakhe. So manje nathi ngoba siziyekile lezi zinto lezi sasesinika ukukhanya ukuthi ke nayi indlela ekumele nihambe indlela kaKristu, ngokuba ke uKristu uyisibani sezwe. uKristu ungusawoti. Amen. Amen. Ingakho sikwazi ukuthi sibe la ngokuba ke sikwazile ukuthi sigeze ubuso bethu sikhiphe imbiqi. Sikwazile ukuthi ke siphume esonweni sibe ngale ke sibizwa sisi bethu nobhuti bethu sithi phumani ezonweni zenu. Hallelujah. Wozani ekhanyeni. uJesu wayeselulama engaboni muntu ngaphandle. Yes, sir. Kowesifazane wathi kuye, sifazane baphi labo bamangaleli bakho na? Yebo. Sifazane baphi labo bamangaleli bakho na? Yebo. Akakho okulahlayo na? Wayesethi akakho Nkosi. Wathi ke uJesu kuye, nami angikulahli. Yabona ukuthi uJesu Kristu ke uze uzothethelela izono. Uthi akamlahli umuntu wesifazane. Yebo wonile. Amen. Yebo wonile kodwa akamlahli. Njengoba ke incwadi ngale ke incwadi kaMatthew ithi ke uma umfowethu engona ka7 noma ka7 ngenze njani na ngimxolelo 7 uthi uJesu Kristu no. Akube ka7 kuphinda ka7. You understand? Ngokuba yini ke uyafundiswa ukuthi ke funda ukuxolela. uJesu Kristu akazange uzosilahla kodwa ukuzosithethelela. Kepha izwi onqabayo lokuthi wena ufunde ukuthethelela nokuthethelelwa ilona ozokwahlulela. Nami angikulahli. Hamba ungabe usona. Yayizwe indaba yithini? Hamba ungabe usona. Ungabusaba isoni. So uma uza kuKristu uyisoni uzoxolela izono zakho. Uma uphuma ezonweni zakho ngoba yini ke uzokutshela ukuthi ke ungabusona. Uma uthi wena uyakholwa uphapathisiwe egameni likaJesu Kristu uhamba ngendlela zikaKristu awusona isoni. Kodwa ke uma wena uzophatha lelo gama likaJesu Kristu ngomlomo kodwa ngezenzo umphika wena uyisoni. So sithi ke uma wena ngempela uzimisele ngokusindiswa uzazi ukuthi uyisoni alikulahli izwi. Lithi ke ungabusona. Phuma esonweni sakho. You understand? Yona nje uJesu Kristu azoyifundisa. Umbuso wezulu iwona lo oshiwo emthandazweni ukuthi sifunde ukuthethelela, sithethelele nathi sithethelelwe ngokuba nathi kufanele sithethelele abasonayo. Amen. Wena ulindele kanjani ukuthi uxolele ungakwazi ukuxolela? Yes Lord. Ufuna ukuthethelela uJesu Kristu kodwa wena
inhliziyo yakhe ikhulu unenzondo unyanyiswa ukuthi ngikhuluma kanje unyanyiswa ukuthi ngikhulumela le gospel uthi umfundisi uthi wena uyinceke kaNkulunkulu awuyona inceke kaNkulunkulu umsasebenzela usathana usabophile sebeleke uthandaza uNkulunkulu ukuthi akukhulule kunamaketanga abophile uxolelwe izono zakho zonke ngeke untshontshe imali yebandla ngeke ulala nabantu besifazane esontweni you understand ngeke ugcina imithetho engayona kaNkulunkulu nigcina imithetho ebhalwe phansi eBhayibhelini haleluya incwadi ngokukaJohane isahluko sesihlanu verse 14 yebo emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini wafumana uJesu Kristu ufumane indoda ade ilaphile athi ngakwazi ukuhamba elaphe ngesabatha labantu ababafarisi bafuna ukumbulala ngokuba ke ulaphe umuntu ngesabatha labantu abagcina isabatha uJesu Kristu asitshela ukuthi isabatha ke asenze imisebenzi emihle ngokuba nina niyakwazi ukusoka abantu ngesabatha so wahlangana nendoda le ndoda wayilapha uthe seyilaphile bahlangana nayo iphethe ukhukhulayo ihamba wathi uJesu Kristu ke sukumthatha ukhukhula kuhambe qali hlehla kancane le ndoda wakhuluma nale ndoda khona ikhuluma nayo le ndoda hlehla kancane hlehla kancane incwadi ngokukaJohane isahluko sesihlanu yes sir verse 10 yebo khona base bethi abaJuda hlehla ngifuna uqale lekala khona le ndoda ihleli lapha eduze komfula eduze kwamanzi khona soze ukuthi ke isukaphi amen ngokukaJohane isahluko sesihlanu verse 8 yebo uJesu wathi kuye sukuma no hlehla qala verse 5 noma verse 4 amen shesha incwadi ngokukaJohane isahluko sesihlanu verse 4 ngokuba ingelosi yayehla izikhathi ngezikhathi so kubekiwe amanzi la ukuthi ingilosi izofika ngezikhathi ezithize ifike wanyakazisa amanzi lo ufike eqali wangena emanzini uzolapheka kuzona zonke izifo nazo noma ngabe iziphi izifo ezikhona so le ndoda le ayikwazi yona ukuthi ifike lapha njalo bese iyazama ukusondela ifike sebekhona sebefikile ngoba yini yona ayikwazi ukuzihambela kwakukhona lapho umuntu othile yes sir oyesegule iminyaka engamashumi amathathu wegule iminyaka engamashumi amathathu enesishiyagalombili 38 years egula uJesu ebona elele uJesu wambona lo muntu elele phansi azi ukuthi usenesikhathi eside enjalo umbuzile azi Jesu Kristu wazi konke amen haleluya ukuthi usenesikhathi eside enjalo uJesu Kristu wazi konke ingakho ke ekufundisa ukuthi ke uNkulunkulu ophezulu kwakho konke igama lakhe likhuhluliwe lingaphezulu kwonke amagama wazi konke wazi inhliziyo yakho wazi ibilini zakho wazi imhliziyo yakho yonke njengoba ekutshela ukuthi iso lakho yabona njengoba wesenyameni uNkulunkulu wazibona zonke izinto ukuthi ihlo lakhe limenza afuna ukuba yisoni wathi likhiphe leso lakhe ngoba ke umuntu wesifazana umkhanukele nengalo yakhe le imenza afuna umntshontsha ngoba imicabango yakhe mimbi phela wezenyameni ofuna konke ngenyama ingakho ethi ke ufuna ukuyixolela inyama ayifunde nayo ukuzixolela iye ukwenza izinto ezizono khona izokwazi ukuthi ke iphile ngokuqonda ithethelelwe uJesu embona elele so ukuthi ebona le ndoda le uyazi hayi ukuthi ke uyafundisela noma ufike wayibuza wathi ke manje ungitshele ndoda usunesikhathi esingakanani ulele ucansi azi ukuthi usenesikhathi eside uyazi wasikonke wathi kuye uyathanda ukusinda na ubuza uthini lalelake nayi imibuzo ayibuza bonke abantu amen nayi into ayibuza bonke abantu ogulelwa ingane meza kuyena ezokhala athi ke nawufuna ukubona imangaliso anifuna ukukholwa izwi athi ngicela ungisize ungisindisele ingane yami athi hamba ngokuba yini usekholiwe ukuthi lo muntu angayisindisa ingane so uma uza kuKristu ingoba uyakholwa ukuthi angakusindisa ingoba uyazibona ukuthi isoni ingakho kubekwe umuntu ogulayo umuntu ona 38 years elele phansi kufanele lo muntu akhombise ukukholwa kwakhe ukuze asindiswe usungaba isoni noma usube isoni iminyaka ngeminyaka uhamba isonto lamanga kodwa kumele ukwazi ukuthi ke uJesu Kristu ungumsindisi ukulindile ogulayo waphendula wathi Nkosi
anginamuntu okungifaka. You understand? Ufuna ke lo muntu ukusindiswa. Amen. Umbuzo uthini uJesu Kristu afuna ukusindiswa. Nkosi anginamuntu ongangifaka echibini. So lo muntu uyavuma uyafuna ukusindiswa. Uyavuma uzumela ngomlomo wakhe. Uyakholwa ukuthi ke uma engena kulamanzi. Hallelujah, glory to God. Amen. You understand? Living waters. Yezo lonto leyo. Amanzi anyakaziswa yini? Ingilosi. Hallelujah. Yezo lonto leyo. So lamanzi anyakaziswa ingilosi, lo muntu uyazi ukuthi uma yedla amanzi, abantu abakholwayo laba kodwa ke babanjwe izono. Yezo lonto leyo. Hallelujah, glory to God. Nxa amanzi esanyazanyiswa. Even manje abantu abaningi bakholwa ngendlela wrong. Amen. Bayamazi uNkulunkulu bamazi ngendlela wrong. Izwi alihleli bona ngoba nyakazisizwi. Ingakho siletha izwi hallelujah glory to God. Siletha izwi ephathi encwadini engcwele. Hallelujah. Nxa amanzi esanyazanyiswa kuthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami. uJesu wathi kuye, sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Azange asho ukuthi manje ngiyagula ngikwazi ukusukuma mina. Wenza njani? Sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Yes sir. Wayesephila masinyane lowo muntu. Waphiliswa yini umyalelo? Siphiliswa yini umyalelo? Izwi. Waphiliswa izwi elaphuma emlomeni kaJesu Kristu elamtshela ukuthini? Akholwe. Hallelujah. Wathabatha uhlaka lwakhe. No, wathini uJesu Kristu? Sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. iBhayibheli lithi ungoni. You understand? Wasukuma wathatha uhlaka lakhe wahamba. Yes Lord. Theme sehamba wahlangana nabaFarisi. Yes Lord. AbaFarisi ke bathi kwenzeka kanjani wena ndoda? Ukuthi ke uphathe uhlaka lwakho ngomgqibelo namba bavumelekile ukusebenza. Wathi umuntu wakhona ke no ngihlangana nomuntu ongilamisile wangiphulukisa ekufeni kwami. Yezo lonto leyo. Nguye othe kimi thabatha uhlaka lwakho. Utheni? Nguye othe kimi thabatha uhlaka lwakho uhambe. Thatha uhlaka lwakho uhambe. Wathatha uhlaka lwakho ngoba usasindisiwe ne-excitement yokujabula ukusindisa. Ujabulela ukuthi usindisiwe. Hallelujah. Bambuza bathi ngubani lo muntu? Othe kuwe thabatha uhlaka lwakho uhambe. Ukuze bona bakhombise ukuthi ke banoNkulunkulu phakathi ngoba phela kufanele bakhombise engabe bajabula nalomuntu bona bafuna ukumaccuse lo muntu lo. Hallelujah. Hallelujah. Bamquestiona ngoba kini ke abaneme ngemsebenzi kaJesu Kristu. Abaneme ngemsebenzi kaNkulunkulu abafuna ukwenza intando kaNkulunkulu bafuna ukwenza intando yabo. Ingakho bebambelele umthetho kaMose ngendlela erongo ekubeni nabo bayizoni namanje basenza the same thing. Hallelujah. You understand? Amen. So manje bese bembuza lo muntu sethi ke angazi lo muntu igama lakhe mina. Amen. Kodwa khamba ngesikhathi uJesu Kristu waphinde wahlangana naye lo muntu ethempelini. Kepha uphilisiweyo wayengazi ukuthi ungubani ngokuba uJesu wayemukile lapho kukhona izixuku kuleyo ndawo. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini wathi manje le ndoda ke lalela ngokuba le ndoda iphulukisiwe. Le ndoda ibikholwa before kodwa manje bekungaphelele ukukholwa kayo ngoba beyigula. Jesu Kristu wafika wayisindisa. Yazibuyela yona. Thema ibuye le ndoda le yabuya ilaphi manje iyethempelini. Yes Lord. Izofika bani ethempelini? Ifika. Hallelujah. uJesu Kristu. Hallelujah. Jesu Kristu uzokhuluma nale ndoda ayitshele into emeli yenze njengoba ekhuluma nomuntu wesifazane obekade banjwe ephinda. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini. Yes sir. Wathi kuye, bheka uphilisiwe. Uphilisiwe ngezwi. Azange anikwe umuthi, azange agajwe, azange ahlatshelwe ukuthi ihlatshelwe amadlozi. Uphiliswe ngezwi. Lokho kubufakazi ukuthi uJesu Kristu wayelethe izwi ukuthi singasahlaba sihlaba uNkulunkulu sithi ke sifuna ukusindiswa nokuthethelwa amathala ethu. Usindisa ngezwi. Hallelujah. Izwi lingumsindisi. Lalela, izwi lingumsindisi. Shiya leziphandla zakho phansi. Shiya le mithi abakunika yona. Shiya leziwasho lezi abakunika lona. Abakunika zona. Izwi lingukuphila. Yes Lord. Uthi uJesu Kristu ke bheka manje. Amen. Sindisiwe. Amen. Bheka manje uphulukisiwe ezonweni zakho. Bheka uphilisiwe. Hallelujah. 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 Bheka uphilisiwe. Hallelujah. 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 Ngisindisiwe ngezwi. Hallelujah. Phuma ezonweni phela ushiya zonke izinto athe uJesu Kristu ziyeke. Phendukani. Uma wena ufuna ukusindiswa uzoyeka zonke izinto uJesu Kristu athe ziyeke. Phendukani. Ngokuba ke izwi lingumsindisi. Bheka uphilisiwe. Akubona amaphilisi wodwa angumsindisi aphilisayo. Bheka uphilisiwe. Izwi lingumsindisi.
uthini uJesu Kristu? ungabe usona, Uthini? ungabe usona. Utheni umuntu wesifazane ngale? Hallelujah. Akashoka ukuthi ungabusona. Ungabe usona. Angikulahli. Ubani okulahlayo? Angikulahli nami. Hamba ungabusona. Ungabusona, hamba ungabusona. Nakule ndoda uyayitshela the same thing ukuthi izinto ezinibambezelayo izono zenu ziyanisila. Izona lezi zono zenu lezi ezenza ukuthi ke nibe weak enyameni. Nezizono eziningi iBhayibheli nilifundi ngokuqonda. Lalela, iBhayibheli ibhalwe phansi. Hamba ufuna le ncwadi ke yakhe ngifuna imiyalelo yonke imiyalelo. Starting from verse Matthew chapter 19, 18. Gijima 1918 or 1917 ngifuna yonke imiyalelo bese emva kwalokho uzohamba uye chapter 32 verse 36 uyophinde futhi usho umyalelo omkhulu nayo yonke 1918. Hallelujah. Yes sir. Incwadi ngokuka Matthew isahluko 19 Yebo. verse 18. Yes sir. Wathi kuye, miphi na? Wabuza imiyalelo okumele uyigcine ukuze wena usindiswe upheleliswe uhambe noJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Wayibuza umfana omncane wasethina uJesu Kristu. uJesu wathi yile ungabulali, yeka ukubulala manje. Ungaphingi yeka ukuphinga manje. ungebi. Uma uphinga wisoni ulahliwe. Uma ke ubulala wisoni ulahliwe. Angikhathali ukuthi ke ngabe wambulala ngoba lokwabulala umkhulu wakho noma uma wakho noma indodana yakho akubona kwakho ukuthi ubulale. Uthi uNkulunkulu uyena obulalayo ngesikhathi sakhe. So manje wena ke ubani ukuthi uzokwahlulela wena umwahluleli wena ubulala umuntu nawe wisoni. You understand? So ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungafakazi ungabufakazi amanga. Yazisa uyihlo nonyoko. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zibe zinde. Wathanda umakhelwane wakho njengolokhu uzithanda omunye umuntu njengoba nawe uzithanda. Yezwa lonto leyo. Izona zonke izinto lezi ezibambezela abantu ukuthi bangakholwa ngokuphelele. The manje hambe ku chapter 22 sesebagcwalisa umyalelo yonke ekumele bayigcine engaphezulu kwayo yonke le myalelo. Umyalelo omkhulu kunayo yonke imiyalelo ekhona. Hallelujah. Give 36 verse 36. Incwadi ngokuka Matthew 22. Yes sir. Isahluko 36. Mawuphuma kule ncwadi soyovala ngencwadi yaseKorinte yokuqala isahluko 6 verse 9. Yona le ncwadi sovala ngayo. Gijima. Mfundisi ngumuphi umyalo omkhulu emthethweni na? Nangu umyalo omkhulu. Amen. Umyalo omkhulu yilo ozofundwa manje. uJesu wathi kuye, "Woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho." Uma uthanda inkosi uNkulunkulu wakho uthanda izwi. Amen. Izwi elingumahluleli ngokuba uNkulunkulu uJesu Kristu ungumahluleli uyizwi. Understand? So uma wena ke ufuna ukwazi umthetho omkhulu ngayo yonke siyayibona le ukuthi ungabulali ungenza ukuthi kodwa ke ukuze ufunde ukuthi ungabulali kufanele ufunde ukuthanda uNkulunkulu. Woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngezwi ngayo yonke inhliziyo yakho. Umthanda ngani? Ngayo yonke inhliziyo yakho. Umthanda ngenhliziyo yakho yonke. Nangawo wonke umphefumulo wakho. Umphefumulo wakho awuphefumulele kuwena. Umthanda ngawo wonke unikela kuyena. Nangayo yonke ingqondo yakho. Nengqondo yakho agcwalisile ukuze wena ukwazi ukucabanga. Lamacebo akho kona ukuba isoni, ukuba isifebe, ukuba isidakwa, ukuba umqambimanga. Lo macebo wakho manje ufuna kwashiye uthathe lo ngqondo yakho inikele kuye umniniyo. Yilowo umyalo omkhulu nowokuqala. Iwona umyalo omkhulu owokuqala kunayo yonke. Ungaphezulu kwayo yonke mkhulu. So lo myalo omkhulu ke kufanele sidine wona. Ngokuba ke uma singawugcini lo myalo lo ngeke sikwazi ukuthanda thina. Ngeke sikwazi ke ukuthi ke sibe nokuqonda. Ngeke sazi ukuthi ke sihambe ekhanyeni ngendlela uJesu Kristu ayikho. Yezwa lonto leyo. Ngiphi incwadi? Incwadi kwabaseKorinte. Yes sir. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte. Sahluko 6 verse 9. Sahluko 6 verse 9. Yebo. Siyabonga umncane. Kepha kanazi yini ukuthi nazi sikhuluma ngezinto ezimvimbezelayo ukuthi nina ke ningakwazi ukubona umbuso kaNkulunkulu, ningakwazi ukuthi ke lihambe ngemiyalelo kaNkulunkulu. Nazi izinto ezimvimbezelayo. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Uma ungalungile, uma ungcolile enhlizweni yakho nanembeza wakho nengqondo yakho ijungekile futhi. Ungazikhohlisi. Ningadukiswa inyama yakho. Ungadukiswa umfundisi wakho.
ningadukiswa ungadukiswa isangoma, ningadukiswa ungadukiswa inyanga, ningadukiswa ungadukiswa ushembe, ningadukiswa ungadukiswa ama-Roman Catholic Church, ningadukiswa ungadukiswa ama-Christianity. ningadukiswa Understand? nazifebe Ifebe, nabakhonza izithombe abakhonza iy'thombe, naziphingi iphindi, nazihlobongi amadoda alala ney'ngane ey'ncane, nabesilisa abalalanayo iy'tabane, namasela abantu abantshontshayo, nabahahayo nabantu abafisa izinto zabanye abantu, nazidakwa abantu abadakwa utshwala, nazithuki nabantu abathanda ukuthuka inhlamba kuphume zonke izinto ezibonile emlomeni yabo abantu bangamakholwa, kodwa-ke ungcolile unembeza, ungcolile inhliziyo, Hallelujah. imiphefumulo yabo imiphefumulo egcwele umoya omubi nomoya omnyama nokudukiswa. nabaphangi Nabantu abakhomba abantu ngebhamu abaphuca izinto, abakhomba abantu ngembese babaphuca iy'mpahla zabo, abantu abakhomba imali bakhomba iy'moto zemali, nabo bonke abantu abenza ukungcola, iy'nkabi, ababulali, nako konke okungcolile. abayikulidla ifa lombuso Ngeke kaNkulunkulu baze bangene ezulwini, ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. babe njalo abanye kini. Nami Yes, Lord. ngangisoni, Yes, Lord. ngangifeba, ngangiphuza, ngangibhema insangu. Amen. uNkulunkulu wangikhipha ngesandla sakhe esiphakeme, wangidonsela ekhangeni. Ingakho ngibla ngimemeza ngelikhulu izwi, Yes, Lord. ngikhuluma ngakho ukuthi-ke uNkulunkulu ngiyamncoma, uNkulunkulu ophilisayo, uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu omnini amandla onke. Amen. Kepha senahlanzwa. Sihlanjiwe ngezwi, izwi. Amen. Senangcweliswa. Angizange ngize ngihlatshelwe ukuthi ngeke zonke lezi zinto zami engangizenze zazungcola. Angizange ngize nginikwe usiko. Senahlanzwa. Khetha inkosi uJesu Kristu njengomsindisi. Uhambe ngendlela zakhe, ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zakho. Amen. Yezwi indaba. Amen. Senahlanzwa. Kenziwe ngezwi. So uma wena uke uthi-ke ufuna ukusindiswa noma wena uthi uyasindiswa, kodwa manje uphambene nemfundiso kaKristu nakho konke okubhalwe phansi eBhayibhelini, uyazazi ukuthi uyafeba, uyazazi ukuthi ukhonza iy'thombe, ukhonza uNkulunkulu abathathu, wena uhlabela amadlozi, wena-ke futhi uyisidakwa, uqamba amanga, uyantshontsha, ukhomba abantu, ubulala abantu, wena-ke ushumayela nezwi elingekho eBhayibhelini, ukushumayela into engekho. Amen. Senangcweliswa. Funeka uphenduke. Bonke abantu funeka baphenduke wena ku-Acts 2:38. Hallelujah. Ncwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. Hallelujah. Gijima. Incwadi yezenzo isahluko sesibili. Yes sir. Verse 38. Yebo. Verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Starting from verse 34. From verse 34. Yes sir. Ngokuba uDavide akayenyukelanga ezulwini, Davide azange aze akhuphuke wezulwini, kepha yena wathi, kepha wakhuluma wathi-ke, inkosi yami iyinkosi yami, inkosi yathi enkosini yami, inkosi yathi enkosini yami, hlala ngakwesokunene sami, ngize ngibeke izitha zakho zibe yisenabelo sezinyawo zakho. uNkulunkulu wakha ingane nguMariya esibelethweni. Yes, Lord. uNkulunkulu wasethi-ke kule ngane ngizokuhlela kuyona ngihlale kuyona. Yes, Lord. So uma-ke kubulawa lo mzimba lo uNkulunkulu ahleli kuwona, akubulawa uNkulunkulu. Yes, Lord. So uma uNkulunkulu sewukhazimulisa lo mzimba lo, akasakhazimulisi indodana, ukhazimulisa uqobo lwakhe, uNkulunkulu ubuyele ezulwini. So uma ethi-ke indodana wathi-ke izohlala ngakwesokunene sakhe, ingoba indodana-ke yenze konke okufanele ade kuyalile ukuthi ikwenze, ayizange iphumele eceleni. Yes, Lord. Waseyinika umzimba wenkazimulo ukuze iphile naye njengaye. Inkosi yathi enkosini yami, So, hlala ngakwesokunene sami. Ekhuphuka uJesu Kristu, Lord. ukhuphuka umoya engcwele, lo moya owehlile usuyakhuphuka. Yes, Lord. You understand? Amen. So sekuningi nakhona uma mina manje ngibhabhadiswe ngomoya engcwele nangokukhuluma ngezilimi, uma sekhazimuliswa kuyakhazimuliswa umzimba ongcwele onayo yonke imfundiso nesiko ade ngisidla nomfula ade ngiphuza. Lo mfula lowo uwona loyo ngikhazimulisi ukuthi-ke ngikwazi ukuthi ngibuyele kuJesu Kristu. Ulizwi waba yinyama, Ulizwi waba yinyama, wakha phakathi kwethu, wakha phakathi kwethu. sabona inkazimulo Saze yakhe, sibone ini? inkazimulo Sabona yakhe, inkazimulo, umzimba yonke ephilayo manje. Uma ifa iza kubona ukubola, nomzimba wami uza kubona ukubola. Kodwa mase kufika isikhathi sokwahlulelwa, umzimba wami uyokukhazimuliswa ukuze-ke ngithole umzimba
wenkazimulo okuphila okuphakade. Inkazimulo njengoyozelo yedwa kuyise. Yezo Lord, Ogcwele kuphela umusa owakhazimuliswa, uwena kuphela owakhazimuliswa. Ogcwele Umusa, neqiniso. lo musa kade exolela ngawo abantu abayizona. Neqiniso kade litshela abantu laba abangafuni ukukholwa. Mina ngindlela neqiniso nokuphila. Yezo Lord leyo. Hallelujah. So, ukhazimuliswa sikumele ukhazimuliswa. Ngokuba noJesu Kristu wakhazimuliswa esikhombisa ukuthi ke uma sikholwa kuye nezwi lakhe siyakuvuswa kwabafileyo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sihlangane naye emoyeni. Hallelujah. Ngakho indlu yonke yakwa-Israyeli So, yonke indlu kaIsrael mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo. So, uNkulunkulu umenzile inkosi umbusi. Amen. NoKristu Nogcotshiweyo. uJesu lo. uNkulunkulu onathi lo. Amen. Enambethela nina esiphambanweni. Nina nabethela indodana inyama uNkulunkulu ehleli kuyona. Amen. Anibethelanga uNkulunkulu. No, anginawo amandla okubethela uNkulunkulu. Yes, Lord. No. Yes, Lord. Nabethela ke iveseli. Hallelujah. Hallelujah. Nabethela inyama ingakakhala wathi ke eli lamasabatini. Okungukuthi ngokuhumusha uNkulunkulu wami ungishiyelani. Ngoba waphuma umoya owungenile kuyena umoya ongcwele. Yes, man. Wangena washona phansi ngashuleni. Wabuya lo moya lo wawukhazimulisa lo mzimba lo. Yes, Lord. Lo mzimba lo wakhuphukela ezulwini ngenkazimulo kamoya ongcwele. Yes, Lord. Hallelujah. Sebekuzwa bahlabeka. So uma uzwa lamazwi hlabeka. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Yes sir. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli. Yebo. Madoda bazalwane. Madoda bazalwane. Siya kwenze njani Yini na? kumele siyenze manje? uPetru wayesethi, uPetru esethi ke phendukani. phendukani. Yilowo nalowo. Phendukani yilowo nalowo. Apaphathiswe. Apapathiswe egameni likaJesu Kristu. Wonke umuntu ufuna abaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Phendukani. Alikho igama ongabaphathiswa ngalo usindiswe igama likaJesu Kristu kuphela. Phendukani yilowo nalowo apapathiswe egameni likaJesu Kristu. Yes sir. Kukho kuthethelelwa kwezono zenu. Kuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Uyimake thethelela izono. Mase thethelela izono. Mase uyahlala uyalinda. Ulinde isiphiwo. Khona niyakwamukeliswa. Uyothi bese uthola isiphiwo sigcwalisile impilo. Abanye basithola isiphiwo bengakobhabhathiswa. Mase bebhabhathiswa basuka sebesinikiwe isiphiwo sikamoya ongcwele ngoba basheshe bakholwa. Yes Lord. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya Ukuphenduka oyingcwele. kusho ukuthi uyazisola. Yes, Lord. Ukuthola isiphiwo umoya okwazi ukukunika isiphiwo hayi umhlengi. Khona Ukhuluma niyakwamukeliswa. ngezilimi, umoya okunika ukukhuluma ngezilimi hayi umhlengi. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu Thembiso ngesenu nesabantwana Sabantwana benu benu. esabo bonke abakude. bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Ezakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wafakaza ngamanye amazwi. Wabayala wathi, Zisindiseni. Zisindiseni. Zisindiseni ngesizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Isizukulwane lesasibhubhayo. Yes Lord. Isizukulwane esikhohlakele. Yes Lord. Zisindiseni. Yes Lord. So, uma wena ufuna uzwa, ufuna ukusindiswa, ufuna ukubhabhatiswa. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Isona sikhathi manje leso ukuthi wena ukhethe inkosi njengomsindisi ngokusemthethweni ngendlela ebhalwe ngayo phansi. Asishumayeli ukuhlakanipha kwethu, sishumayele izwi lenkosi esithatha phansi embhalweni. So, zisindise. Amen. Uyothi uma ufuna ukubhabhatiswa, Amen. nayi inamba. Uma ufuna ukubuza umbuzo ephathelene neBhayibheli, nayi inamba ne-email address. Yes Lord. 066 566 9245. Sizoyiphinda inamba 066 566 9245. Nayi email address lindela izwi lenkosi ujesukrestu@gmail.com. Izwi lenkosi ujesukrestu@gmail.com. So, uyothi uma ufuna ukubuza noma ufuna ukubhabhatiswa, uyothumela phakathi kwenamba noma phakathi kwe-email address. Phakathi kwakho kokubili. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga Baba. Ukuba izwi lakho liyangqongqoza emadlebeni abantu bakho njengamanje, ukuba wena mabevula wena uhlale nabo. Wena Nkosi uyakhuluma nabo la behlezi khona.
Uyababuza Nkosi ukuthi bayafuna yini ukuphila. Mabevuma bebona baba, bevuma ukuthi bayizoni ngaphambi kobuso bakho, nangaphansi emhlabeni bevuma baba ukuba bayizoni. Bayabona baba ubuze babo ukuba babahamba nqunu. NjengoAdam noEva babehamba nqunu bayibona ubuze babo. Nkosi, mabaphenduke. Bathatha isinqumo enhlizweni zabo. Bangaphakamisa izandla kodwa Nkosi benza isinqumo enhlizweni zabo. Bavume kuba bayizoni. Baphenduke ukuze babhabhadiswe egameni lakho Nkosi Yesu Jesu Kristu. Ubagcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele. Bangene embusweni wezulu. Ngoba kukho okungcolileyo kowubona umbuso wezulu. Uthumile baba izwi lakho kuzo zonke izizwe. Kumakhona amane omhlaba. Izwi lakho baba liyasebenza. Laba abavumayo bathambisa inhliziyo zabo wena uyohlala nabo ungene ngaphakathi kubo. Ube inkosi bona baba amadodana namadodakazi ombuso wezulu. Siyalibonga izwi lakho elithembekile. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. uJesu Kristu bazalwane uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonke bazalwane. Umusa wenkosi nothando lwayo. Nokusinika isikhathi sokuthi sikwazi ukuqhubeka nomsebenzi ukuthi sishumayele ivangeli leqiniso elingaphazanyiswe ngalutho olunenhloso yokukhohlakala. Kodwa konke eqhamuka phansi embhalweni ngokuthi bazalwane unikhathalele uNkulunkulu lo musa sikhombise wona nomusa sinike wona nathi sifuna ukunikhombisa ngezwi lakhe kuphela. Namanje sithi uNkulunkulu angcine ngentando yakhe sifune sibonane ngokuzayo. Labo abangazi siyatholakala ka YouTube. Izwi lenkosi uJesu Kristu. I-page uzolithola. Subscribe bese usharishe nabanye. Amen. Amen.